Umuntu nje umfana ukhuluma no-anti wakhe naye basho ukuthi baphuma emshadweni owodwa benaloya mndeni ongale. Igama lalo mfana lo Ayanda, naye uyasho nje ukuthi umshado ubumnandi uxoxela u-anti wakhe. U-Ayanda njalo-ke uyena lo othandana noLizwi, uLizwi le ntombazane le ubaba wakhe ufana nobaba kaThando. Hayi ubaba kaThando uhlezi enolaka, abuka ngisho ebusuku embhedeni, kusho ukuthi basakhuluma leya ndaba yasemini. Uthi nje lo baba le ngane akafuni isheshe ishade ngoba usemoshe iy'mali ey'ningi kabi ey'fundisa. Angazi wakhipha nemali thizeni for i-transplant, ngathi yayinenkinga yama-kidneys, yaba ne-kidney transplant, wakhipha nemali futhi nalapho. Manje uyabala iy'mali zakhe lo baba lo. Hlezi ediniwe lo baba. Lapho mfethu le movie iqala, I thought he's the actual villain of the movie. Ngizosho nje manje, spoiler,